Enkosini Thokozani Camakulisedi Lehanya. Now it's a long time kodwa ke ngithi ngisebenzisele lithuba ngibonge ngibingelele ngixolise nalaba ababengilandela bazitshela ukuthi ngizawuvela emsebenzi mningi kodwa ke sibonge abantu abadala mabasilethile ume onika akukho okuchangishile. Please don't forget to like and subscribe, and also don't just view, please subscribe. All right, namhlanje ngisamile ngingumhlambululi kahlehle ngingumhlambululi angisona inyanga angisona umprofeti kodwa ke ngokuya ngambe kufanele ngabe ngihlala ngisemanzini ngilinda abantu engizobahlambulula kodwa ke manje isikhathi abelungu badle yonke lento enhle yomuntu omnyama kahlehle bekufanele ngabe niyazi ukuthi kunomama uhleli lapha osemanzini noma entabeni ngoba nentaba iyahlambulula. Ume onika uzokhuluma ngenhlambululo ngisamile kwinhlambululo. You know inhlambululo sikhulumile ngayo singabathandazeli abalaphi bendabuko abafundisi beinkonzo zikamoya. Inhlambululo is very important. Iyona ekwazi ukuyenza ukuthi uma uthi inkosi ngicela ibusiso iyenzekale sorry. Why imikhuleko yenu ingafinyeleli? Why umphahlo wenu ungafinyeleli? Ngoba awuna nhlambululo. Kuyafika le bathini le style sase South Africa uthole mhlawumbe umuntu athi yazini akwamele umuntu aphahle. You don't just phahla. You don't know ukuthi cala indawo kuyo ihlambululekile na. Cause sometimes lokuphahla ungaconnect nabantu abadala, not sometimes, like uma uphahla ungaconnect nabantu abadala, you must know one thing, le ndawo kuyo against umphahlo wakho, meaning ingcolile, imimoya ngaphandle seyingenile la ekhaya, imimoya la ekhaya yamadlozi angagezelwa nomsindo la ekhaya uvusa leso silwane leso thizeni esenzani ukuthi manje nanomuntu uthi uyakhuleka uzizwe ngathi uyakhathala. So inhlambululo is there to kickstart spiritual life journey or starter pack sakho sani so ukuthi manje ijourney yakho uyihambe ngokukhanya. Inhlambululo is a spiritual cleansing. Inhlambululo ukususa ukungcola already osokutholile la emhlabeni. Remember ukuze ubone kahle ukuthi you need a spiritual consultation or spiritual help uyayifeel it. By the time we feel it, definitely there is something wrong oyibonani. So inhlambululo iyona le ezobonisa ukuthi yazini mfethu udlala ngami kuma relationship ngoba thina singabelaphi bendabuka abathandazeli neinkonzo sihlulwa ama relationship enu nanoma kubonisa ukuthi umuntu akakuthandi kodwa uforce uze uyofuna nezinto ezizomkeja kanti ukeja isilwane sobuye sibulala. Same applies ngoba nabafana bayiyenza lonto, abobaba bayiyenza lonto leyo. Umuntu awumkeji, umuntu awumbophi kwi relationship. Love must come naturally, and people come and go in our life. You cannot uzitshela ukuthi uzoyivimba lonto leyo. Uma kufike umuntu ozodlala ngawe, you must know ukuthi nawe usadlala empilweni, because iyafika impilo la ukuthi kwamele uyithathe serious. Uma ungahlambululanga iziningi izinto ezenzakalayo kuwe ungazi. By the time sikutshela ukuthi kunesilwane empilweni yakho thola ukuthi awuna nama signs aso because of iyagcilaza lento. In as much as I want to pray but ngiphelele emoyeni, I want to do something spiritually iphelele emoyeni, insebenzo like ama treatment insebenzo uphelele emoyeni, it's because of iqiniso liyadingakala. One thing for sure, iqiniso uma ungena ngokweqiniso ezintweni zikamoya uzolithola iqiniso. You cannot lie to a spirit. By the time you lie to a spirit which ngilungisa ngifuna ukunikhuza lapha, yekelani ukulungisa impilo zenu zikamoya nge-relationship ngemishado ayiqali lapho. It manifests from
kwimpande yakho ifoundation la uzalwa khona le benizilwayo zama relationship aziqhamuki la manje tracker ifoundation yakho you will find ugogo wakho athi hey lo mntana uyazi ukuthi umelwe yini usekaze overtakeile waze wayoshada ngemithi uze overtaker waze wayongibopha wangivimba ngazo zonke indlela. Yes, there is a pure dlozi talk, there is lezi zifakwe spice. Mawubona umbe onika, you must know ukuthi I will never say it's easy. No, and makube usayintweni zikamoya, you must know ukuthi it's an ending journey. Even namanje I'm still learning nabo laba abanye abakhulu undlulisa mina mhlawumbe nabo basazivikela basayenza inhlambululo. That's how umhlaba songakhona. Ngathi abazali bamanje bangafundisa abantwana ngoba nina age group yami nihlolile shame relationship nifuna abantu besifazane nifuna abantu abanganithandi empilweni. Ngaloko umntana naye uzofunda kuwe ukuthi indodi yalwela no indodi yakhulekelwa makuthe no ithi no inhlambululo nayo it plays but in a big role when it comes to indaba ye relationship ukuthi ukwazi ukuthi uyifile nenomnuko wayo akunidi nokuthi uyilwele uye straight endumeni uyaqala ungena induma nge-relationship yakho basazokubonisa bokhokho. Yebo, I agree. I always say kuma video go and check ama video yes, we do have idlozi elibi kodwa ngesintu awulishili libi. Idlozi elibi liyagezwa makushonwa ekhaya thiwa naku uhambile emhlabeni kuba nalelo langa lelo ukuthi siyageza kugezwa abantwana kugezwa wena for umyeni wakho kugezwa na it's a story for another day because abantu sebageza kabondoda asiyazi into esingenile le yabelungu. Yes, umlungu usenzele udodi kahle ngepaperwork. Njengoba namhlanje imagine uwazi kahle ukuthi ungene ungenalutho kulo mshado kule relationship kodwa you've got a nerve yokuthi uzingcolise ngokamoya. Abayithandi makini lonto, abayithandi abantu abadala amathongeni. They've got izinto abanganipha zona into nje ihlambululani nizokwazi ukubona ukuthi no ugogo wangena ukungcola la emhlabeni wathakatha abanye abantwana so ngifela izono zakagogo. Hayi no, umama wayenze abortion, you understand? So umama njengoba wayenze abortion ngifela leyo ngane wayiaborta seyihlupha mina iziqhamuko kobulwane. So inhlambululo is very important. Angeke niyazi mabathi umsebenzi ugezwa omunye umsebenzi. So inhlambululo iya prepare for izinto ukuthi usebenzele ekukhanyeni. Ikwazi nokuthi uwazi ukuthi when you pray or phahla there's only 3 answers for you emathongweni nakumdala. Kune yes, no, wait. And the day that you know is uzo understand that quickly uma uhlambulekile. Ngoba inhlambululo ikwazi ukulungisa ngisho you psychologically and also iyakwazi ukugeza inhliziyo. Uma ungene ngokweqiniso ungene ngeenyawo zombili iyakhona ukuthi manje uyazi ukuthi kukhona abantu abasindwayo. You always have ama back pains, your shoulders are heavy, uhlezi ukhala, uhlezi ungafili okay. Wozani nizohlambulula, wozani nizohlambulula, ayikho enye. Uyazi usebenzele ekukhanyeni uthi mawuthi yazi sekuyisikhathi sokukhuleka kube lula. Inhlambululo is there for that. Inhlambululo is there ukuthi nanoma ikubonisa ukuthi kwayena lo muntu ohleli naye umthakathi wempilo yakho noma hayi awuzwani naye kahle hle ingakho ungamtholisisi uzwana nesilwane sakubo. Baningi futhi laba yo ziningi indaba dala ngani gcina
I will make sure in part 2 ngizokhuluma ngabantu abakipitayo labo I move in with a boyfriend labo I know sesibadala we moving in together namhlanje nina ingane nisele inkingeni angithi nazi ubaba nomama bebahlala bodwa kodwa namhlanje nabangwa ubaba usenzele yonke into kodwa kunombanga awulirobhi idlozi awurobhi amathonga. Please don't forget to like and subscribe. Part 2 iyeza ebakhosini.